Ngiyakhuleka mkhwethe msila kasathale ngiyakhuleka ndoda enkulu ngikhuluma nawe nkuze emnyama yazona ithole. Mbexembexe ngikhuluma nawe mfazi. Ombexezele wazala amathole wazala ithokazi wazala amaduni idunakazi ngikhuluma nawe gogo ngikhuluma nawe mkhulu. Kuba naboxongo odela buso amageza obisa amanzi ekhona kuba nawe wena sikhwembeza kuba nawe usihayo. Xongo. Yebo amakhandela ke lawa ibani esuyikhanisela umuntu oke wazama kwangazathi into yakuyihamba ifika lapha eshona khona phansi. Uma esezokhanisela amakhandela kanje usuke ezogezwa ngobisi kanje kunomuntu wakhona gezwa kodwa la makhandlela asuke ezocacisa izinto longabe kuthiwa kunenhlambuluko ini abangayihlalanga lamakhandlela asuke ezokwazi ukuyiqoqa bese kuba nemali emhlophe kanje bese kuba nokuthi ubisi lokwakha inhlanhla mawugezwe ngalomuntu wakhona okugezwa ngawo obisini yiwo sokuhlambululela izinto zakhona bese ibani ziqoqa yonke into abantu abasuke bekufungele ngayo bese ziyakwazi ukukhansela bese kuvuleka ke lapha bekuvaleke khona uma ukhansela ibani kanje ungakuthatha kancane kuyinto enkulu yebo kuyinto enkulu kakhulu akusinto encane kanti number 2 kuyinto esuke ikusiza nasekutheni umuntu onembono nomuntu onesithunywa ukwazi ukukhanya lezi ibani nje suke izokukhansela nawe lapho khona ukhansela abantu bakini abakhona nawe lapho khona so uzokwazi ukuphila egameni lenkosi amen.